In Jesus mighty name. Ngicela shaya izandla ezinkulu bazalwane. In the name of Jesus. Amen. Ngiqalaza ngala ayibonge inkosi. Hallelujah. Hallelujah. Wow bazalwane. Eh zaze zazinkulu icathulo. Eh after the message yabona abantu bacobekile basacotshwe izwi basadigesta eh lisenza umsebenzi izwi so nje eh it's not an easy place eh ukuthi eh kuthiwa angizoma eh kule ndawo but we are very much pleased even uh, for the invitation to be in this place eh injongo ngoNkulunkulu umama onesibindi eh asazani inkosi yami nakangako but we met. Hallelujah. So we met naye umama uMbatha and then she said you will come and you will speak the message uNkulunkulu ayibekayo kuwe injoko. So when she sent me izinto zenjoko sengibuka all the people that follows injoko online and ngaqala ngayibuka ngenye indlela le ndawo ekuthiwa ngizoma kuyona. So siyababingelela nabazalwana aba online nabasazosala babuke all the services ezenzakalayo. Umpostoli esephumile si siyambingelela kakhulu naye Nkosi yami siyabonga sibingelele nakumprofeti kazi okhona phakathi kwethu mama uGwala siyabingelela bingelela abafundisi bonke abakhona ngokwezihlalo zabo bingelela abazalwane nje bonke. And also I am being with my wife here. Uyahamba Nkosi yami kusasa to South Korea befuna ukuyothenga enza izinto ngathi but lenkonzo asikwazi ukuyigeja so ezintweni zakho zokuphithizela you have to align yourself with this service. So I am so grateful ukuthi sibe sendaweni right ngesikhathi esiright. So ezohamba nje nginento ethi hayi uzohamba right nami ngizolala ubuthongo yabona umuntu mayesegcwalisekile kanjena wagcwaliswa ngokwezwi siyambonga uNkulunkulu. So bazalwane umfundisi ngathi ubekhona sike saxoxa nomama uMbatha ngathi mama uMbatha i-challenge manje sekukhona abagijime ngaphambili bayomesapha izinto eziningi uNkulunkulu kade ekhuluma ngazo. So now as ekhuluma ukuthi yazi ukuthi prophetically niyakwazi ukuyisense inkonzo so uNkulunkulu wakhombisa nje ukukhula kumfundisi ngendlela a clearishe ngayo in the spirit because bekunomsindo bazalwane in the spirit bekunezinto eziningi ogcina ususaba nokuthi ngisazohamba ngiyoyikhuluma lento yokubuya kaJesu uyayibona ukuthi siphenduka manje ihlazo sengazathi kuyahlekwa ngayo indaba kaJesu. So uNkulunkulu bazalwane uke wangibonisa something eyangenza ngashintsha ngisho iBhayibheli lami ebengilisebenzisa. Angisho ukuthi abantu bazoshintsha amaBhayibheli but ngathi mangifunda ngizocela nje mhlawumbe ababili mabekhona ophethe iBhayibheli lesiXhosa nomunye ophethe mhlambe iNIV, then mina I will read from the King James Version because kunento esifanele siclearishe bazalwane yalabantu abahambe ngaphambili okukhona nje. Ngiyambingelela nomoya ongcwele bazalwane o asimshayele izandla. Amen, amen. Ngisacela ungiphe trumpet yami mama just nje because the message, it's all about the trumpet. So abantu bayabona ngizwe kuthiwa khona umama wakaMwandla la ekhaya ukhona bazalwane uphethe trumpet. Wow, ngicela simshayele izandla Nkosi yami. Ngicela uzoma nami lana mama uMwandla. Come nje and stand with me. Wow, yazi uNkulunkulu ngesikhathi sika Moses wayebiza ifamily yaka Bezalel yayidila nezinto zamatshe nje iyenza ama artistics. So shuthi nathi as the Mwandla family we are being graced. Hawu, Nkosi yami, siyafana namadlebe. I know, sorry bese ngibheka namadlebe asekhaya uyabona. Siyafana bazalwane. And the height. Ngicela ungibambele itrumpet. Wow, awusazongixoxela ukuthi wena utheni uNkulunkulu ngale trumpet. So mina bazalwane, uNkulunkulu ukhulumile kumina kakhulu about the trumpet. So that is why I ngazithola ngiyiphatha. Sometimes ngibuye ngisaba ukuyiphatha, but kwezinye inkonzo, especially like this one, uthe you must carry the trumpet, and somehow we are in the Jewish hall. Ngibe naleyo confident ukuthi uNkulunkulu shuthi khona into afuna ukuzoyifulfilla. It speaks kancane about the Hebraic issues. Siyabona abantu abaningi kulezi insuku balengisa ama prayer shawl, abanye bayayibuza, abanye bayagxeka. uZacharia 8 verse 23 uthi there will come a days where 10 nations will hold the garment of the Jew and say, "Let us go with you, because simbonile uNkulunkulu ohamba nani." Hallelujah, bazalwane. So makukhulunywa ngealignment, ama Jews ayayibuza ukuthi bayifakelani manje lengubo. Bayibuzile futhi naku Revelations ukuthi obani laba sebegqoka ingubo emhlophe. Sebeyatshela ukuthi no, nabo they were counted kule plan kaNkuluNkulu. Nikhona, bazalwane? So uNkulunkulu ukhuluma kuMoses, ukhuluma about ama seven appointed feast of the Lord. Siyazi ibandla li-celebrate mostly the feast of Passover. Hallelujah. So ngithe ngicela abathatha abazongivulela Acts 18 verse 21. Ngicela nibanikeze imic. Ukhona owakaXhosa la uzosifundelela isiXhosa? Ukhona ma? Okay, ngizocela ungifundela the book of Acts 18 verse 21. Hawu, sisi wami, ngaze ngajabula. Kodwa sisazoyixoxa. Yebo. uPaulos ubuyela kwelase Samaria. Verse 21. Wawabulisa ke esithi, nakuba kutheni ndimelwe kukuzenzela eYerusalema emthendele umthendeleko ozayo, kodwa ndobuya ndize kuni ukuba uThixo uyavuma. Waza wemka ngomkhombe eEfese. Amen. Ngicela uzofunda futhi NIV. Uthi onangu umem. Verse 21. But as he left, he promised, "I will come back if it is God's will." Then he set sail from Ephesus. When he landed at Caesarea, he went up to Jerusalem and greeted the church and then went down to Antioch. Amen. Paul uyashumayela labazalwane. Mayishumayela, ibandla liyamncenga ukuthi akahlale. But usethi ebandleni, "Ngizobuya, I have to keep by all means this coming feast in Jerusalem." Isho njalo lapha yesiXhosa, ithi kunomthendeleko. uNIV awunayo indaba ye-feast. The enemy has removed the feast. So kunalabantu, bazalwane, in the spirit who controls, babizwa ngama satraps. They manipulate the scriptures, they manipulate even inkonzo ukuthi lento fanele ufike uyisho, ugcina ungayishongo. So the enemy has worked tirelessly to ensure ukuthi uyawa remove ama feast of the Lord. Sizoya kuwona on the Old Testament ukuthi what significance does they have concerning to the message of Christ. Ukhona ngicela ukufunda the King James, the book of Acts. Sengisuke ngajabula kakhulu, bazalwane. Uverse 21 uthi, "But took leave of them, saying, 'I must by all means keep this coming feast in Jerusalem, but I will return again to you, God willing.' And he sailed from Ephesus." So masikhuphuka kumavesi angaphezulu, bayamncenga, bathi akanga abangayi attend feast. So uthi, "I have to by all means keep it, this coming feast." So uJesu mayifika emhlabeni, ukube kuya ngami bengizoba nezihlalo ezu7 la. Zikhona, bazalwane? Ngizocela nje just ukusheshisa, just nje 7 chairs. uJesu into afike wayenza, sizo sikhuluma about the alignment. Siyabonga, Mamumbatha, ukuthi uzokhuluma indaba ye-align. Ngifuna nje just 7 chairs, bazalwane, ozosifundela to the book of Leviticus 23. Ngicela nizibeke, sibhekele. Yes, 1 1, okay, 1 2 3 4 5 6 7. Ngizofunda izihloko bazalwane ngenxa yesikhathi. Ngifuna nje lezi zihloko ukubala imikhosi. Ithi laphayana the feast of the Lord. I-feast yokuqala ithi the Sabbath, the second feast is the Passover and unleavened bread, lokho okuyiphasika. Siyayibamba bazalwane. So nalo futhi this group of people sebeyi-replaceile le feast, isibizwa ngo-Easter. The name Easter, it has nothing to do with God. It is the goddess of other foreign gods. So kubhlungu ukubona umprofeti noma umntwana kaNkuluNkulu omhloniphayo in the spirit umbona kuyipost ebhalu Easter, because Easter has nothing to do with Christ. Angazi noma kuyi error yini bazalwane. So the Lord, he said, let it be rectified ukuthi thina we attend the feast of the unleavened bread and Passover. And how do we prepare this feast? uNkulunkulu uthi ufuna isinkwa esinganamvubelo la. Iyeast bazalwane, it's pride and all lezi zinto ezisikhukhumezayo, zonke lezi zinto zokufuna ukusheshisa, that is the yeast. So how do we approach Passover? We need to get away with the leaven, with the yeast. Ayisuswe imvubelo. So uJesu mayezobuya, number 1, uyasinika ithuba ukuhlangana each and every Sabbath day, because uSabbath abanye calculate bakubala ngo 7. I'm not going to argue that. Siza la ikhona Nkosi yami enye inkonzo uNkulunkulu athe ufuna ukuyibuyisa futhi nayo. Inkonzo iyawuhlonipha lo mkhosi, iwuhlonipha ngoJanuary. Ize ingasidli isinkwa. Icabanga ukuthi lesinkwa esiphysical. Kanti uthi uJesu ku John 1 verse 29, "I am the bread." Uthi uJohn mayiseqhamuka iwundlu ayisethi manje akusezuhlatshwa, nanku umhlatshelo. This is the lamb. UJohn 6:35 uthi, "I am the bread." U1:29 uthi, "I am the lamb." He is the lamb uJesu. And uthi uMoya oNgcwele kumina, mama umbatha, khona umuntu wakaZulu wake wakhuluma naye phambilini. But uthi wayemthumile ukuthi aye kobaba uBhenge yoxoxa nabo. Wagcina seyiqalela into yakhe. Wathi uNkulunkulu, "Restore for me my feast." Waze wamtshela ngendaba yama trumpets. Lelo bandla liyayiphatha lento, kodwa liyiphatha in a form of an iron. Bayiphatha without the revelation. But uNkulunkulu uthi lizobuya ibandla malizohlala ezwini lakhe. Masobheka izwi sizobuyisana sonke. Masongahlali eyintweni. Hallelujah, because nala kuyisabatha uthi bayalihlonipha isabatha kodwa bamazi yena. uJesu bemthule esiphambanweni. Bathi because isabatha kusasa akasalisele sehliswa. Bageja umnikazi wesabatha, bamehlisa esiphambanweni ngenxa yesabatha. Ngibuyisa ibandla likaNkuluNkulu. Ngibuyisa bonke abantu, angizili ukuzoshaya abantu. Ngithi let us come to the appointed feast. Sizobona bazalwane masowa observe as a church sonke around the globe sizokwenza into eyodwa. So now awukwazi la ngalesi sikhathi sePassover wenza iconference noma yini nje oyicabangayo. No, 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 no. It has to be the Passover. Hallelujah. uJesu uyazambula la as a king of the Sabbath. Fika on the Sabbath uzofulfill umthetho kaMoses. Asuke azoba mase kusondela iphasika useya kohla, babezama, babefuna ukumbamba many times, befuna ukumcrucify, but abakwazanga ukumbamba. Was align with the feast. Wafika sekusondela ifeast, wazoyifulfill. On the third day uIsrael kwakuthiwe awuphathe a feast of the first fruits. Ngeke ngisaya encwadini, kodwa lama feast nisenizoyibukela ekhaya, umphako lo kubafundisi. Useyasuka uJesu, uIsrael ucelebrate ifeast of the first fruits. Ubuphakamisa izinkwa ezimbili ezikhuluma nga two companies, the Gentiles and the Israels. Baya bathi ngenkathi bezo celebrate the first fruits, wavuka. U1 Corinthians 15:20 uthi he became the first fruits of those who will resurrect. Uyambona lo muntu ukuthi uyasuka, uyasondela. Lento ikhuluma i-prophetically even about his coming. After the first fruits uthi kuIsrael balani 7 times 7 Sabbath. U49 loyo. UMoya oNgcwele ufuna ukuza emhlabeni but ulinde the day of the feast. Lithi iBhayibheli when the day of Pentecost has fully come, because Penta means 50. UMoya oNgcwele akehlanga noma inini. Wehle ngesikhathi somkhosi. Nikhona bazalwane? Wayehla uMoya oNgcwele sikule age manje of the feast of the Holy Spirit. AmaZulu afuna ukwehla. What is the next feast bazalwane? According to the scripture, there is a feast of the trumpet, the feast of the atonement, and the feast of tabernacle. To tabernacle is when the heavens will come down, the Lord will tabernacle with men. The atonement uguqulwa kwemizimba. Simo semzimba yethu sisuswe because to atone sike sathi siubuka uatone lapha su describe nangakalo ukuthi umuntu ube necala emsebenzini wavele wa resign because akasafuni nokungena kuleli cala. So izifo lazo uyosuswa kodwa sila kule age of the Holy Spirit. What is the next feast? Iliphi feast elilandelayo? Elokukhaliswa kwamacilongo. Inkosi imile emazulwini, ilindile, ifuna ukwehla, but the earth is not prepared. Hallelujah bazalwane. Once there is no revelation, the Lord is not going to do anything. Fanele kube nebandla eliuJohane elizohamba phambili. Uthi uNkulunkulu revive this feast. And this feast uthi umfundisi uthi umpostoli sebegijime basho nama dates okubuya kaJesu. Angiphethe i-dates bazalwane. Angiphethe, angiphathanga i-date. Nikhona. I don't have any dates. But my question is, lo mkhosi siyawudinga as a church? It's a question. Has it been fulfilled? Awukakafulfillwa lo mkhosi. uJesu ufikile, he revealed himself as a king of the Sabbath. He came as a lamb and the bread. He became a first fruit on the third day wavuka. Then uMoya oNgcwele wasekuthiwa bayohlala eJerusalem. Then uMoya oNgcwele wafika uIsrael ubuhamba ngelaw. Ilaw yayo ibithi after 7 Sabbath it's going to be a feast of the weeks. Bawubiza ngomkhosi wamasonto. So uPaul njengoba eshumayela lapha ushumayela because lento yokubuya kaJesu yaqala ukubahlupha esanda kuhamba. Babe nayo into yokuthi uyabuya. It's not a joke bazalwane, because usoon kaNkuluNkulu awufani nosoon wethu. Lithi iBhayibheli an hour usuku kuNkulunkulu ufaniswa nenkulungwane emazulwini. So abanye kungenzeka ukuthi ubavezele u3 days kanti u3000 years. Hallelujah bazalwane. But uNkulunkulu uthi kubefundisi ake niyobuka lo mkhosi wamacilongo. Niwuvuse ebandleni lakho uNkulunkulu abalekile. But uSathane wasusile lama feast even kuma scripture uwa removile wawa remove. That's why during this time salomkhosi yinhle bandla into eyenziwayo yoku appreciate abafundisi, kodwa during that time sekungene into ya pastors appreciation. It is during that time of that feast of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So it's just nje a message bazalwane. Ngiyazi ukuthi kune social media angazi inhlamba ezolandela after we shared, but asikwazi ukuthi uSathana ayo I said to my wife all these days ngithi la kune revelation khona kaNkuluNkulu uSathana uhambe yobeka a stronghold so that abantu bezoyikhahlela leyo nto. Ngize ngathi kumama somewhere ngo 1920 there was a world war during this time, and ngo 1945 another way. uSathana uyalazi, uyasazi lesi sikhathi. Ngesikhathi kuzofika uJesu wagijima wayobulala ingane zabafana. He knows ukuthi something is about to happen. Uyayazi naye lento uSathane, so manje ufuna ukudidisa. But asihlale ezwini bazalwane. Asambeni siyobuka izwi likaNkuluNkulu. The feast of the Sabbath, the feast of Passover and unleavened, the feast of the first fruits. I-first fruits siyishumayela kuphela inceko ngoba isikhulunywa ngeyishumi kakhulu. Uyayibona le yishumi iyona ke e, e, yavuseleleka le iyama kodwa as a gathering, as a conference, lawa bazalwane ama conference kaNkuluNkulu. These are, mangifunda iBhayibheli lithi the sacred feast, abanye bazothi the sacred calendar. Hallelujah bazalwane. So ningangishayi, ningangishayi bazalwane, it might be a foreign message mhlambe, and uNkulunkulu mayekhuluma umfundi umpostoli uthe iplatform abayitholi labantu. I wrote down these things. I've been asking my wife, "My wife, do you understand what the Lord is saying?" Uyayibona lento yama feast ukuthi asikhomba kanjani kuJesu? Uyabona ukuthi uJesu ayikho into ayenzile outside this feast, ubese aligna naye, because bazalwane, ngaphezulu kwakho konke lithi iBhayibheli, "In the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God." So masibambe izwi bazalwane, ngeke simgeje, asihlale ezwini. Ngiyabonga, haleluya.